Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Fan here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngithanda ukuthi mangiveze into ekuqaleni ngiphinde futhi ngiphinde ngibuze lo mbuzo engawubuza ekuqaleni. Aphi-ke amanga olento leyo ukuthi lana kuthando nesithembu amakhosikazi ababomsele kanje akekho right. Yabo umhla wayi-understand lento ukuthi akekho right, kuyoba lula ukuthi siqhubeke nawe kusho because manje ninento ebhorayo ukuthi umuntu uma engahambisani mayibona ngendlela ehlukile ufuna ukufaka nezinto ezingahlangani. Ngibuyela ku-episode endala kakhulu. Baba Mseleku la ibuza khona Macele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabi ukuthi bayafisa yini ukushare usuku lomshado. Macele wathi cha, umshado wakhe awuhlangene namanye amakhosikazi. Ukushada umseleli nje akuhlangene nabanye. Mayeni wambheka ngaleyo ndlela yokuthi uthi cha nje akafuni. Mangwabe wathi akanankinga ukuthi owodwa umshado ayenze yedwa, mhlambe ke sebengahlangana kulo wokugida nokusina. Into estrange athi uMakhumalo yena uzokwazi akamind ukushare usuku lomshado nala makhosikazi umathathu. Mhlawumbe uMangwabe umngani wakhe ngoba vele i-friendship yabo iqale kudala befika ngokuthi bafike kanye kanye. Nayo le yasidida kodwa ngoba phela manje umsele kuba lo 14 years noMangwabe aphinda athi kulo 14 years isithembu besingaphili ngezathu ezithile. noMangwabe athi khona izinto ebezi-wrong kodwa aphinda athi uMakhumalo yena ubekhona emshadweni kaMayeni already esewunkosikazi. Ibambelana-ke because kungenzeka ukuthi nawe uphuma kwi-fan base kaMakhumalo uyashesha ukukhohlwa. Uthi uMayeni mayeya kumembeso, umembeso ube ubheke kaKhumalo, kuphiwa abantu bakaKhumalo izipho ezivela kumseleku as u-husband, yena uyothini. Uthi uMakhumalo uzobe ukhona njengelunga lomndeni, hhayi unkosikazi. Wasethi uMakhumalo kwimicimbi yabo usuke khona njengelunga lomndeni, hhayi unkosikazi. Akusiwuye uMakhumalo ositshela ukuthi wayekhona emshadweni kaMayeni as number 2. Sithi thina siyafisa ukwazi ukuthi beyichaze le ndaba ukuze izwakale kahle because manje iyagijima. Umuntu uma ekhuluma egijima umuzwa kahle ngoba vele uyagijima uphefumulela phezulu awuzwa ukuthi uthini. Uthi kuMayeni manje uMakhumalo mawufika kumembeso uzobe ukhona njengelunga lomndeni. uMakhumalo futhi ofanayo kulo season 6 esiwubukayo ophilayo manje othe ubekhona emshadweni kaMayeni ezunkosikazi kaMusamseleku esewunkosikazi kaMusamseleku. Ukhuluma ngomshado kaMayeni, her wedding day eMzumbe. Waze waqhubeka wathi izindlu zaseMzumbe eyaMacele ukuthi ibhekephi or yayibheke njani or eyaMayeni ilandele huye. Manje unomembeso oya kubo lamakhosikazi-ke asekhulile sothi 1 no 2 abayiqhelanisayo nawo mhlampe ukuba khona kumembeso, kodwa bevuma ukuthi umsileki akawenzi, bathi abayi. uMacele uthi indlela ofike ngayo. Kayisho lento mhlawumbe ayizukuba mnandi because ile ndlela eyiyona. Kwisayidi likaMseleku konke okwenziwe uMasawule noMakhumalo kuhle kwisayidi likaMseleku, kodwa manje kwisayidi lamakhosikazi okuMayeni noMacele inganekwane le yaMasawule noMakhumalo ne-friendship yabo. noMasawule ewunkosikazi ohlonipha umamkhulu ehlala ne-girlfriend encane, kungeke kube yisizathu esizakalayo kuMacele. Today uthi uMakhumalo ekugcineni kuzohlonishwa ifamily yakhe. Mawuthatha isizathu sokuyohlala kubo ka-boyfriend uyintombazane, abazali bekhona, imithetho yakini ikhona,
likhona isonto elilandelayo, usenze leso sinqumo. Mase uba hlampe nomuzwa wokuthi kule ndawo akuhloniphekanga noma omunye ulahle inhlonipho. Kanti ubani owenze leyo choice? Ngoba uma kuthiwa umuntu umbeswa ekubo, kucelwa ekhaya kini ukuthi kukhona umuntu okubonile wakabani nabantu bakubo beze bezolobola, iqhubeke enye into. Kwenziwa le mihlangano yokuthi manje kuyakhiwa ubuhlobo. Uma ukhethe-ke ukukuskipha lokho, wenza ngenye indlela, ubani owenze le choice? Mase uyenzile le choice, wayi-understand-a ngoba phela vele umuntu oyenzayo le choice, othatha lesi nqumo, uyazi ukuthi yena wenzani. Kodwa umuntu okubuka from a distance ubuka enye into. Yingakho-ke ezothi umacele, cha, imishado ayifani. Makuvele umbuzo wokuthi why okaShibase okaMayeni umshado u-attend-ile or uhambile. UMayeni ulandwe kubo, sekuvume umkhulu ukuthi-ke fine, nansi ingane ithi iyamthanda lo muntu noma ethi ufuna isithembu. Kubo-ke bavuma ukukhuluma nabakaMseleko. But le enye i-process, uwunkosikazi, wenza izinto hhayi. Le enye i-process ihlukile. Ula eno-18 uhlala nonkosikazi, lo nkosikazi okufika u-husband wakhe eze kuye aphinde futhi eceleni ujikela kwintombi. Ngitshele-ke umuntu oyaliwe kwathiwa umshado unje unje, a-accommodate leso simo kuze kufike la esekuthiwa khona uyashada-ke loya sisi, uyashada-ke loya sisi wase-ofisi. Soze ayihloniphe leyo nto, soze, ngaphandle kokuthi sifuna ukuqamba amanga sisho ngale ndlela esisho ngayo ukuthi hhayi, abantu besifazane babhitha banjani. Kwi-position yokuba unkosikazi angeke isimo esinjalo usithathe usi-glorify-e. Ayikho futhi enye indlela. Kodwa ngoba impilo iyaqhubeka, ijeni yabo bazohamba be-understand ukuthi ayikho into esingayenza ngokwenzeka, sekukwi-past. Kodwa ukuthi u-modern Mkipito uzohlonishwa umamkhulu noMayeni behlonipha into abangayazi. Cha, ngoba phela isithembu bona abasivumanga okokuqala lokho. Sebezivumile, bazivuma ngoba bethanda lo baba othanda isithembu. Mase kufika omunye wabo esefika ngenye indlela abangayi-understand, bazomjaja obvious ngendlela efanayo, ama-viewers azojaja. But uMseleku elakhe iside li-right because yena yinto abayifunile. Kodwa manje uma usebenzisa amehlo kamacele noMayeni, hhayi, kuyaphika ukuthi bamukele isimo esinjengale. Ngaphandle kokufaka ezinye izinto ezingangeni, sibala i-process yokuthi bashade umshado owodwa njengoba besho ukuthi nje umshado uyafana. Mase ngithi mina yazini uMakhumalo uzokhohlwa ukuthi yena uyi-motivational speaker, uzobuya akhulume nabantu ebatshele ukuthi imishado ayifani, nomuntu oshade naye akafani, nokuthi-ke uhlukile, ezinye izinto ziyenzeka kuwe ezinye zingenzeki. Mhla akhuluma ngapha kuThando Nes'thembu be-actor asho ezinye izinto, aphinde futhi abuye azokhuluma ukuthi ngala kumshado lo wabo ayikho into efana ne-abuse. Kanti ngapha la makhosikazi ayasho ukuthi ezinye izinto ey'vela kanje nakanje zibukeka noma ziyi-abuse, okuwukuthi upartner wakho fanele ayihloniphe. Yena ngala unento engathi akana-control, akana-discipline, mhlampe makuyigama eli-right, because ikhona into yokuthi nawa ama-terms ami, nawa ama-conditions a-apply-a kimi as umuntu wesifazane. Ngaphandle kokuthi nginomuntu oveza ukuthi nayi impilo esizoyiphila. Elakhe isayidi li-weird ngale ndlela engakwazi ukuyichaza.
Mhlampe mase sihlula ilento yokuthi okay, she's a good person, ubukeke umuntu o-right, ubukeke umuntu okwazi ukuphila nabantu, but yonke lenye into asuke ayixoxe ivele ibe inganekwane, because emhlabeni wangempela akekho umuntu wesifazane ozokwamukela ukuthi bewusebenza e-office no-husband wakhe, wathandana naye, wabuya wazohlala kwakho ungakashadi, qede lapho waze wagcina usushadile. Leyo nto uma uyikhuluma noma uyifunda ephepheni, ufunda isitori esi-creepy. Ayikho indlela yokuthi yini le yenzeka lana. And manje ngapha omunye ubambe isithunzi sokuthi u-husband wami, umyeni wami, kodwa manje lo myeni wayezokwenza izinto eziwumkhoshosho, because kuwumkhoshosho, but lo mkhoshosho ugcine wenza ukuthi bona bekwazi ukushada, befike la bafuna ukufika khona. Manje-ke kwelakhe isayidi ukuthi ayi-understand le set up, njengoba wathi yena i-set up. Le set up kufanele naye ayi-understand ukuze amagama akawashoyo angawaphikisi, ngoba wathi uma uzophila impilo yokuzitshela ukuthi uwedwa, you are fooling yourself. Mhlampe-ke manje sekufanele ku-apply ukuthi awukho wedwa Makhumalo, and lokhu ungabi khona wedwa yikho ongazofika ne-peace empilweni. Le choice oyenzile ihamba nalolu hlobo lwempilo. Le choice eyenzile ihamba nokuthi khona izinto ezofuna ukuzisho bangayivumeli laba abanye ngoba bakhona kule setup. Manje setup ayisebenzi ngokuthi uzofuna abantu bebonini. Ngoba phela ikhona lokuthi okay, so manje i-setup uyayi-understand. If I-understand i-setup akufanele ngabe uphoxekile ukuthi bathi abezi, ngoba laba sebedlulile kumembeso. Abafuni ukuyobuka laphaya kaMakhumalo bethi oh kacele babembisa nje, oh kayeni babembisa nje, because badlulile lapho. Bamukela ukuthi uzoqhubeka if eqhubeka umseleko. Kodwa manje uma kuziwa kuzinto zokwenza imali, bakhona. Abekho available ukuyobuka umseleko, eshada, ekhipha izinto zonke lezi ey'hambisana ne-process yomshado. Kodwa shuthi uma kuyibhizinisi lakaMseleko noma unkosikazi ephumelela enza okunye okungaqondene nokuthi uyashada, bakhona. Ngicabanga ukuthi basho kanjalo-ke. Nami-ke uzoyizwa uma uyizwa, uma ungayizwa futhi ayikho inkinga. Into nje eyaye ingihluphe kancane ukuthi why uma abantu bezobalula izinto based kuzinto ezivezwa yisitori esisibuka ku-TV, kube nokuthi simuncu enhlizweni. Kube nokuthi simuncu. uMakhumalo ayishoyo ngokwakhe ukuthi ukudla wayekuthengelwa uMasawu lena enganayo imali. Jikijiki uma esehlela imizumbe usewakhe zonke izinto, ubezakha ngayiphi i-authority? Because kunomamkhulu o-first wife, kunomamkhulu ovuma u-20 children before uMakhumalo. Yena ubesezakha ngayiphi i-authority? I-input yakhe bekuyini kahle kahle? Because ngiyezwa manje nakhu bekusho uMakhumalo kuzoziba umsebenzi wakhe omkhulu omngaka. Usuke ekhaya ena-18 wahlala nonkosikazi oshadile. Laba abanye balandwe ekhaya, kwathunyelwa abanye abantu abadala ukuthi abahambe bekhulume nabo ukuze be-understand ukuthi abeze la okufanele ukuthi bebe khona. Kuhlonishwe imuva. Manje la kunendlela yokuthi kuyaskipha ukuthi kwenzakaleni ukuze kugcine sekushada, ngoba phela indlela yomshado isuke ekuthenini ubhuti uzofika ekhaya asho ukuthi nangu mina ngubani, onaba bakuba ngubani, lo siyamthatha simsabe. Hhayi lokhu ukuthi uzovela uhambe uyohlala laphayana khona. Mase ukhona-ke sekuvele kuwuwe-ke osenza izinto-ke vele usuke abantu bazogcina bangazazi ukuthi kahle kahle uyayishada, uyakushada lo muntu. Asikho-ke lapho, bekundlula nje.